Elithi Jesu, Jesu, elithi Jesu, igama, udumo nesibusiso nomcebo namandla namagunya nokunqoba nokwahlula nokubusa nokubatshaza nokutusa kungokwakho wena osesihlalweni uNkulunkulu ezulwini phezulu uNkulunkulu emhlabeni phansi ubusa phezulu kwayo yonke imibuso uNkulunkulu emanzini phansi komhlaba awuvinjwa lutho wena uvula kungavali umuntu la kuvale khona wena kuvula umuntu la uvule khona kuvala umuntu wena uNkulunkulu okunguwe izolo nokuwena namuhla nokuwena naphakade awunaguquka awunasithunzi sakuphenduka izwi lakho limi njalo kuze bephakade akuwina linye lamazwi akho wena uNkulunkulu baba ongakazi wakhuluma kangakwenza akhulumileyo awukwazi wathembisa wangakwefeza kuthembisileyo uvula iminyango phambi kwethu waphula imigoqo yensimbi nemvalo yethusi wena osipha incebe sobumnyama nemfuyo ethusiwe endaweni ezithakileyo umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kuwona uNkasimulo ogcinela ithempeli yobaNkulunkulu yokuqala ngokuba igold nesilver lingelakho wena olawula konke nophase konke ngezwi lamandla akho alina kuvinjwa umuntu icebo lakho ungenza konke ezulwini phezulu emhlabeni phansi emanzini phansi omhlaba wenza okuthandayo uyabusa uyalawula konke khazimisa uJesu Kristu ngezwi lakho baba ntambama kumelene nalo siyakuthiya konke emkhathini phansi onyawo zethu emhlabeni phansi onyawo zethu emanzini phansi omhlaba right under our feet sikhula wena moya ongcwele moya oqiniso moya okuphila moya omusa moya enkasimulo moya enkululeko moya waphakade moya obungcwele thatha ukuhola from this moment onward khuluma wena uphilise usindise wophula uqashule yonke imichilo yejoka nezibopho zobubi let no person come out with any burden unremoved let nobody come out with any yoke unbroken but prove ukuthi uNkulunkulu ukuthi uma kufikwe kuyena baba kufunyanwe inkululeko ngoba where the spirit of the Lord is there is total liberty and I release the spirit of liberty today egameni lika Jesu Kristu start ministering ngoba uyakwazi nokuqonda ukuhlakanipha namaso okholo nesibindi wamandla nokumesaba uJehova uthando lokusikhuza in the name of Jesus Christ of Nazareth amen. Yes Lord. Okhethekile nokwethu bangibingelela ogcotshwe kaNkulunkulu the man of the house ubaba MJ Mavundla Sokhaya ngegama elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu ngiyambingelela in his absence ngiyambingelela haleluya ngiyambingelela oseyicathulweni uMathofozela Jesus ngibingelela abadumisa kanye nayo mama Stella ngibingelela ogogo nezibuko zabo bonke ngiyabingelela Jesus noseyicathulweni kaMthetho naye ngiyambingelela kushuthi ke umthetho usashayile disappearing kwaselona weza ne appearing bana leyo nto yabo ngishibingelela useni makhathini uyishili ibuko zakhe nolitsatsi lude lu12 sibingelela baba nomama nezinsizwa nentombi abantwana abancane bonke oTipod noTeaspoon abaqala kuba khona sebabingelela ngegama lika Jesu sanibingelela haleluya sinibingelela nonke ngegama lika Jesu thank you Lord sanibingelela senze njani manje ake sixoxe ngezinto ezimisa ikholwa ezenza ikholwa libe elisekeleke laqina laba elimiyo kahle linganyakaziseki u1 Corinthians chapter 13 verse 13 zintathu lezi zinto zinjani bazalwane lezi zinto zisekeleka ukukholwa ikholwa lakho lisekeleka ngazo funda 1 Corinthians chapter 13 verse 13 manje ke kumi ukukholwa manje ke kunjani bazalwane kumi ini bazalwane ukukholwa everybody say faith faith kunjani ukukholwa kumi ya
nokwethemba Hope. Everybody say hope. Yeah. nothando Everybody say love. Yebo. lokho kokuthathu These three. Qhubeka. kepha okukhulu kunalokho luthando Kepha okukhulu kunalokho yini bazalwane? Okay. For any goal to be attained, noma imuphi umgomo nenhloso noma injongo. Awuthi ngikhulume nani nesizulu esijulile for a goal. Noma yiphi impokophelo. Sengijulile ke lapho. So sengutemela. Kodwa impokophelo is the goal. amen Injongo, ipurpose, inhloso. Kodwa uma kuthiwa into iphokophele kuqonda ukuthi uyijongile. Uyibekele umgomo. Noma yiphi into umgomo idinga lezi zinto zontathu. Kuyezwala bazalwane. amen There is no way ayikho indlela ongafinyelela ngayo emgomweni. Kungekho kodwa phakathi kokwethemba nokukholwa nothando. Futhi lezi zinto zombili zontathu ziyasebenzisana ukusiza umuntu obheke emgomeni othile. Ukuba afinyelele kahle kulowo mgomo. Ngoba okunye kusiza okunye ngenkathi okunye kuthanda ukufatalala. Kanti kokuthathu kudingeka kokuthathu ukufinyelela emgomweni. okay And asibuke lento. Kubi ukuthi ikholwa lingabi namgomo o eternal. Uma uyikholwa ulwele ensukwini zokugcina ukuthi ube nawo umgomo of eternal value. You must have a goal of eternal value. Umgomo wephakade ngiyabona sinaba prophet like Hlabeleleni. Ngimzwile ekhuluma ngokuthi ngibona imqhele. Umgomo ophakade wekholwa ukuba singagejwa imiqhele. Jesus Singagejwa ukuthi uma elanda bakhe sihlwithwe sihlangabeza imiyeni wethu. That's a goal of eternal value. Bese kuba nama short term goals. Alibonga igama Jesu. Amen. Lawo ke ilana ke ayilezi izinto oyikhulekela njengoba uyidinga wena as umuntu okolwayo. Amanye athinta ikwakho, amanye athinta umsebenzi wakho, amanye athinta ibhizinisi. Ungakhohlwa and make no mistake, such goals are temporary goals. Such goals are short term goals. Ama goals ukuthi uma achieveka akusize ukuthatha uhambe ibanga nebanga kodwa ububheke emgomeni omkhulu. hey Nkosi yami Bayangizwa abantu abakhona. amen Akuwona ama goals lano nawo wena ezinto obona unyaka odlule uyilindele waphela ungayibambanga. Akuwona ama goals okumele akucabanise noNkulunkulu uzulahle kulo mgomo omkhulu. Bayezwa abantu abakhona. So ke lapha endabeni yokukholwa nothando nokwethemba noma kuthiwa igoal eternal ephakade engekho temporary noma kuthiwa ama short term goals kodwa lezi zinto zontathu ziyadingeka awufinyelele emgonyeni ngaphandle kokukodwa kwakho. Uyangizwa umuntu okhona. Number 1 kuthiwa kumi lokho kokuthathu bese kuthiwa ukukholwa. Bese kuzothiwa ukwethemba. Bese kuzothiwa ke uthando. Ukukholwa is a goal getter. Ngolimi lwabantu abangakholwa ke is a go getter. Ukukholwa ikhona okumbamba imgomo. Ukukholwa kuyibamba into ungakafiki kuyo kukwenze ube wonayo ungakayibamba. hey unjalo Uma une goal kufunde ukuba nayo into ungakabi nayo. haleluya Kuyokusiza ukufunda ukuba nento ungakabi nayo ngoba ukuba nento kwenza ube nayo. amen Into it's a spiritual principle ukuthi iya kulowo nayo ibalekele ongenayo. hey bakithi Ngakho ke ukuze ube nento yiba nayo ungakabi nayo. hayi yeah I spiritual principle esho uJesu ithe onakho uyonikwa kuvama. yeah Yayisithi ongenakho kothathwa nalokho kanjani? anako Kufunde for any goal ukuthi yiba nayo into. yeah Ngisho ukuthi ingqondo yakhe iyalwa nalokho. Hlula ingqondo yilwa nengqondo wena. Izingqondo ivumelane nawe. Yeah. Ekutheni yiba na ekutheni ube nayo into ungakabi nayo. yes Ube nayo manje ungakhuluma ilanguage kangizo uthi Hallelujah. nginayo manje. Nayo. Kufunde ukuba nayo into ungabi nayo ngoba once waba nayo lokho kuba nayo kwakho kuzodonsa ay onayo Yeah. ikuwe ungayiboni izodonsa ongakabi nazo zize zidonswa wonayo ngoba umkhuba wazo zonke izinto ziya lapho into enjengazo isivele ikhona. okay Uma ungazifundisanga ukuhlula ingqondo ngoba ingqondo akuyona inhliziyo. Ingqondo elwa nokuphikisana nawe ikuphikise uma wena ukholwa ukuthi into usunayo ithi ingqondo kuphi ngitshengise. kuphi Ngoba ingqondo ifuna ama facts. Wena musukulwa
nenhliziyo lwana nengqondo. Yeah. Musukuvumelana nengqondo ethi awunayo into. Yilwa nengqondo uzoyihlule. Yabonga. Ube nayo into ungayiboni, ungabi nendaba nokungayiboni kwakho. Hallelujah. Ngoba sihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Thank you, Kulotshiwe embhalweni 2 Corinthians chapter 5 verse 7 uthi asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Even ukuphila kwakho, funda ukuba wophilile ungakezwa lutho. Ama symptoms na yonke into ebitshutshumba isatshutshumba ingakayeki. Kodwa ilanguage nenhliziyo konke kube kuthi ngiphilisiwe. Kufunde lokho. Ngoba once wenze njalo utetela lokho kumile kokuthathu. Front line wakho odlalwa yifaith ngoba ifaith is a goal getter. Awuzofike into ukholo ukuthi unayo uphinde ukhuluma ukuthi unayo, ifaith yehluleke ukukulandela yona ibeke nakuwena. Ngoba faith is a goal getter. Ayikho into engalandwa ukukholwa. Shout hallelujah. Ingakho kuthiwa lezi zinto zontathu zinjani bazalwane? Zikumbi lokukuthathu. Kulezi zinto ezintathu ukukholwa kuyibala into njengosunayo manje. Amen. Enye translation yesingisi uma ikhuluma ichaza leli verse elidefine ukukholwa kumaHebrew chapter 11 verse 1 elithi ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezingabonwayo, iqiniso ngezinto ezithenjwayo. Enye i-translation yesingisi ithi faith is a title deed. Okay. Uyabona ke nina enithengisa indlu yazi kahle lento manje. Ungakayi ukuyoyibona indlu odayiselwa yona. Ungakangeni wayibona ngamehlo wayithinta ngezandla. Uvela ubuyele kwakho unesiqiniseko sokuthi indlu eyakho. Eyami le. Once wasayina amaphepha sewukhokhile wanikezwe i-title deed uthi ngoba isikhathi anginaso sengoyibona ngelilanga kodwa uma uxoxa ekhaya uthi sesiyitholile indlu, usho ungangenanga kuyona, usho ungayiphathanga, usho ungayibonanga kodwa sesiyitholile. Ngoba yingani ukuthi sesiyitholile? Ingoba ubuye ne-title deed. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Amen. Ukukholwa kuyitayitela elenza into ube nayo ungakangeni kuyo, ube nayo ungakayiboni, ube nayo ungakayibambi. Ngoba itayitela lisoze laqamba amanga. Hey, alikamba mama. Shout hallelujah. Amen. Kumi lokhu kokuthathu. Ukukholwa, the goal getter or the title deed according to that version. My Jesus. Nekwethemba. Ukuthemba is not a goal getter. Ukwethemba is a goal setter. Ukuthemba will always set a goal for you, whether you are an unbeliever or a believer. Hope will always set the goal. Nkosi yami. Umuntu akapheli empilweni abe wongekho nongenalutho ithembe senalo. Kunjalo, kunjalo. Ithemba elincane kakhulu kulama forces amathathu, ukukholwa, nothando, nokwethemba. Lingelincane kakhulu kodwa lona lenza into enamandla kakhulu. Goal set. Ngoba ngeke ugcine ufikile. Ithemba malikela phela. Awu Nkosi yami ngeke ufike. Hey. Okwesibili, uma lingakapheli ithemba, iguarantee. Ngisho bethi uwile uzovuka. Kunjalo. Hayi kunjalo. Ithemba lenzani? Umsebenzi wethemba is to set the goal. Number 2 is to fix your eyes on the goal. Ithemba lenza amafu ethe ungasaboni inkanyezi wawuthenjiswa zona kwathi inzalo yakho yobanga ngeke inkanyezi. Lithi ithemba forget about inkanyezi. Uyazi ingane inzalo yakho likhombe lapha kwigoal. Uhambe ubuka igoal. Uyeka wokwenzeka manje. Yes. uJesu wakwaluhosha ithemba elenga esiphambanweni engaqalanga ngokulenga eqale watalajwa waluhosha eselenga waluhosha. Bathi mabethi bayakhuluma nabambuza wathi alibonke amaJesu Amen. masinyane nizobona indadana kaNkuluNkulu imi ngawe sokunene samandla. Uyazi ukhuluma ngani? Ukhuluma nga where he is going to. He is overlooking where he is going through. Now. Weqa into eyenzekelayo. Yeah. And lena eyenzekelayo is painful. Ithemba liyakweqisa. Noma kubuhlungu. Into eyenzeka manje likhombe kwekuhlalela thapha ayithatha. Nkosi yami. Uyangizwa umuntu okhona? Amen. Yingakho kuthiwa umuna lezi zinto uyama ngoba nazo zimi. Awukazi ukungami. Hey. Ayawukwazi. Awukwazi ukungami unakho kokuthathu. Sesizokuhlaziya ke ngokwezwi. Nkosi yami. Ithemba ihope is a goal setter ikubekela umgomo. Ithemba lihleze likhomba phambili.
and ithemba linomkhutshana okungapheli. Abasintu bathi ithemba libulala. Kukhona lento ebizwa ngethemba, uyayazi umathofozela, ngase ningayazi nini eGauteng ngoba ninzalo elokishini amasephathi. Yabona khona lento ebizwa abantu abazibiza bona ngokuthi amabhinqa. Leli gama lithi ibhinqa kuyona inhlamba. Amen. Yibo abathi uma ugqoke into esasilungu bathi uyikholwa ngisho ungalibhade enkonzweni. Kunjalo. Bathi nanti ikholwa ungazange walibhade esontweni bathi ngoba ugqoke ungafananga njengabo uyikholwa ungafananga nabo. Kezwa labazalwane bese bethi ogqoke ke wabhinqa amabhayi nokunye namathawula bese bethi ke yibhinqa yena kalona ikholwa. So ke yona inhlamba ke uma kwenzeka umuntu ezwa leyo city ukuthi sithi bangamabhinqa bazisho bona kwabona ukuthi bangamabhinqa. Kezwa labazalwane labantu okuthiwa amabhinqa ke banalento ukuthi athandane nensizwa, uma ezothandana nensizwa kuzwa bonke abantu ukuthi uqome insizwa kuzwa bonke abantu akaqome ifihlakale kwazi bonke abantu. Futhi akagcine kwaze bonke abantu kuba nomsindo bangwayo. Abakwazi ukuthi bathandane ngalo kusibangela umsindo. Kumele uqale kuyomiswa iduku lokuthi abantu bonke benze njani babone. Okwesibili kukikizweke kuhlatshelelwe soze sizwe ngisho silele ukuthi khona uqonyiwe ke namhlanje noqomileke. Kumele mabeqomana sizwe thina sonke. Abakwazi baqomane ngalo ukuthi singabangelwa umsindo. Ukuqoma kwabo kumele kuzo affecta nanathi. Kuyezwa lo bazalwane. Okay. Uma ke lensizwa eyiqoma mhlawumbe ikhona izoligaxa ucuke loloke. Uma izohamba iyosebenza kude ilungiselela phela ukuthi ke kohamba hambe kushado ngelinye ilanga. Kuba nalento ethungwa intombazane ngobuhlalo. Igaxwa lapha samgexo ibisasquare la noma rectangle. Ingabhalwa noma yini ebhalwayo la. Kodwa igama laleyo nto into engilithanda ngalo igama laleyo nto kuthiwa yithemba. Ngoba ziyenzeka la emakhaya ngenkathi umkhwenyane engekho. Kukhona izizwe zayibanga nalona owaqonywa. Wena uhambile wena owawina intombi. Usegoli lona owasala uthi uyabona ukuthi wayilimaza wayiphuthisela. Lo muntu wakhe akekho mina ngikhona. Uyabona? Ubhizi uthatha ama advantage ukuthi uyena ukhona ufuna ukuthatha over ngeavailability yakhe. Into esiza intombi ukuthi ime ngoba kumi lokho kokuthatha. Into esiza intombi ukuthi ime ukuthi ingabheki insizwa nesesheli esifuna ukukhipha umkhwenyana nomyeni. Ithi uyakhuluma insizwe siwajikijela amazwi ibisihosha ithemba. Elilenge esifubeni. Ngenkathi ibheka ithemba uyomuzwa sehlabelele wobuya themba lami kubuya ithemba elisha. Kube ngathi usiyambona ongabona. Imbone ngathi ula kanti iyeko seduze inako kude. Ngethemba. Uyoze ube khona lo mshado ngenxa ukuthi lona unento ayibambile. Nkosi yami. Ithemba lenza ukuthi ingakulahlekeli into ingeseduze. Futhi kusasela isikhathi ukuthi ufinyelele shout hallelujah. Hawu Nkosi. Shout hallelujah. Amen. Kodwa uyafinyelela bayangizwa abantu abakhona endlini. Yingakho kuthiwa kumi lokhu kokuthatha ungabi ikholwa elingenathemba. Yiba ikholwa elinethemba ungasenathemba. Jesus. Wow ngizokuphindela. Ungakuvumeli ukuba ikholwa elingenathemba. Yiba ikholwa elinethemba kungasekho themba. Ngizokuphindela. Wonke umuntu liyaphela ithemba ngeinto ezithile nezizathu ezithile. Alithi seliphelile ube nethemba lingasekho. Ungakuvumi ukuphila lingekho ngoba ayikho into emayo ngaphandle kokukholwa nethemba nothando. Jesus. Uyangizwa ntombazana? Amen. Uyangizwa umuntu okhona la endlini? Hallelujah. Awufunda? Roma 4 verse 18. Silapha ekutheni nje ungavumi ukuba ikholwa, tshela sethu wakuthatha ungavumi ukuba ikholwa elingenathemba. Yiba nethemba lingasekho ithemba. Qhubeka. Romans 4:18. Romans 4 verse 18. Yeah, kuba se Roma 4 verse 18. Owathi kungekho themba. Mana ke alalela amakholwa etendeni. Silalele thina amakholwa. Wathi kunjani? Kungekho themba. Qondweni kuma kuthiwa kwathi ngekho themba kuqonda ukuthi kune situation la. Le situation iqede lonke ithemba. Ebelingakhonjwa litshengiswa abantu. Uyabona makuthiwa akukho themba kuqonda ukuthi into ongayitshengisa abantu ngalokho wena okulindele. Yebo. Ayikho engakhombeka ezoconvince abantu. Kodwa uqhubeke wena wethembe. Kungasekho lutho olungakhombisa abantu ukuthi ingani uqhubeka. Yini uqhutshwa yini? Uqhutshwa yini? Nkosi yami. Awuqhubeka ufunde. Wathi kungekho themba. Owathi kungekho themba wakholwa
ngethemba. apha si shout hallelujah. Jesus. Wathi linjani ithemba? Lingekho. Wenze njani? Wakholwa ngalo. Ngani bazalwane? Ngalo lingekho. Do you know ukuthi lento iyayisho uJesu ukuthi uhlavu malingangenanga emhlabathini lwafa aluhlumi lumile lithelithelo iyenzeka naseyintweni oyikholwa uyilindele kusafuneka kube nesikhathi lapho khona ithemba lingene emhlabathini lifa Nkosi yami. ubona ufinyelele kwisituation lapho uthe uma uqala ukukholwa Ithemba la. wagcwala ithemba ngento oyikholwayo Jesus. uphinde ufikenyele ku level 2 lapho leyo nto obugcwele ithemba ngayo ulibona ithemba onalo ngayo lifa kanti alifeli ukuba ungayitholi lifela ukuthi likwazi ukuhluma kahle imistake yamakhola ukuthi uma kuphela ithemba afuna ukugive up kanti ithemba lifa njengohlamvu uma like lafi ithemba lizomila Hayi. kuzophuma ikhaya Shu. lapha lophuma khona ikhaba koqhamuka ikhwebu lento efile izophuma isiningi ngisho lingafa ithemba kholwa ngethemba kungasekho themba ngoba ukufa kwethemba alifele ukuzoqeda ithemba ithemba lifele ukuzokunika ithemba uthi njengoba selifa nje isiyeza ke lento yakho ngoba vele iza ngoba kuqale kwafuhlamvu shout hallelujah emva kokufa kohlamvu liyahluma uhlamvu alihlumi lungafanga wena utataze sokufa kwalo uye ukufocusa ekuhlumeni kwalo ithelo ilindele zingale kokuvuka kale kufeni Hey. Hey. shout hallelujah Meleli. awuthi ngibubuze wayeyekelena uNkulunkulu ukuba amenze uSara akhulelwe iminyaka isamvumela ukuthi angakhonsiphi wayefuna life Ufithemba. Liphele. ukuze umalifa phela into kaNkulunkulu zineze faith ihamba njengohlamvu ukuze umalifa ithemba kwazi ukuhluma into ngoba uhlamvu luhluma after liqale lwenze njani bazalwane Wafa. Ya. wenze njani uAbraham wathi kungekho Kungekho themba themba. wakholwa ngani Wakholwa ngalo. My God. I prophesy and declare Hey. today ukuthi khona amathemba azovuka ezinto ekade zafa nabe sebefelwa amathemba bazobona kuhluma izinto ebebenethemba ngazo bazophumela ngaphesheya bazibambe izinto uyazi uzobamba izinto kungekho nobuncane ubufakazi nefact ethi uyaqualifya noma ufanele noma unethuba lokuba naleyo nto uyabona unyakala nezowuqeda sibambe izinto ezinkulu esingenawo amathuba nongekho themba elifakaziyo ukuthi sizosibona sizoyibamba sizoyiphatha siyiphathe kuloko ushufa simba ngoba emva kokufa kohlamvu kulandela ukuhluma kohlamvu emva kokuhluma kohlamvu kulandela ukuvela kwezikhwebu emva kokuvela kwezikhwebu kulandela ukuvela kwezinyanda njengokulotshiweyo ukuthi uJehova asibuyisa khona ekuthunjweni sasinjengabaphuphayo umlomo wethu wawugcwele ukuhleka nolimi lwethu lwaluhuba ngenjabulo bathi phakathi kwabezizwe uJehova ubenzela into ezinkulu uJehova usenzela into enkulu sajabula sibuyise Jehova ekuthunjweni kwethu njengemfula yaseningizimu ohamba ekhala ephethe imbewu yokuhlwanyela uyovuna ngokuthokoza ephethe inyanda zakhe shout hallelujah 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 Siyemukela Nkosi. Jesus. Thank you Jesus. Jesus Thank you Jesus. Jesus liyahluma khona izinto ezihlumayo namhlanje khona izinto ezihlumayo ithembiso namavisions okade wawanqwaba namhlanje ayahluma yes ngibona amakhaba sprouting kune-sprouting season singena kwi-sprouting uhluma izinto ezagqibeka ukuthi ngeke uphinde uyibone ayizobuya zodwa izobuya nokuningi wena ubukhalisa ukufa kohlamvu uzobona ikhwebu uzobamba ikhwebu uzophatha inyama shout hallelujah Baba siyabonga. shout hallelujah shout hallelujah Jesus. shout hallelujah Jesus. and akukho nto enamandla
okuvimba leli khaba ukuthi uthole isivuno sakho ngoba ayikwazanga uba namandla okuvimba leli uhlamvu ukuthi luhlume kade selifile uma likwazi ukuvuka ekufeni kade selifile leli themba ladlula ukufa lahluma ngeke isavinjwa lutho ngoba the devil has thrown all he has got isizwe sesiphose konke besinako enkathi sibulala uhlamvu saphosa okugcina akukho okunye okudlula lokho esisakwethemba lisophinde siphose ukuzama ukuvimba le harvest. This harvest is coming. Shout hallelujah. Shout glory. Jesus. Kumi lokho kokuthathu. Yeah. Ngisho bekuthiwa i-goal yakho is a spiritual goal. Enjengaka Paulo othi ngilibala okungasemuva. Ngizelulela kongaphambili. Ngijonge emgomweni. My God. Ukuze ngibone ngingakubamba yini. Lokhu uKristu angibambele khona. Abesethi angisho ukuthi sengikubambile. Kodwa ngilibala okungasemuva. Ngoba ufuna ukuya emgomweni, go remove i-hindsight, ugqoke i-foresight. Ngoba ithemba likunikeza i-foresight. I-discouragement ne-despair ikunikeza i-hindsight. Lokhu ukuthi ukuba kwenzeka ngokuthi ngabe ngikude. Awukhohlwe lento kangabe ngikude. Ngoba still usaya kude. Ngisho bekuthiwa khona sebakhuluma baze bayibonga abanye bengakhona abanye bekhona bethi awuyindawo. Hey, ngikutshele mina basangene labantu umthikela abathi awuyindawo wena uyaya ndawo. Ngisaya kude kabi. Yiba bangayindawo wena uyaya ndawo. Otha ngiyindawo uyena ongayindawo mina ngiyaya ndawo. Otha uyindawo uyo ongayindawo wena uyaya ndawo. Wonke umuntu aneplan ngaye. Uyaya ndawo. Ngoba yena ngeza konke. Ngefishwa umuntu icebo lakhe. Shout hallelujah. Hallelujah. Kumi lokhu kokuthathu. Ukholwa nethemba nothando okukhulu kunalokho uthi uma ithemba likwazi ukugcina intombi ineseshele esihluphayo iyeke sikhona ifocus ibambe ongekho imbambe engathi naye ngenxa yethemba elengesifubeni nawe angaza afika uJesu ungakulahla ngokukholwa ukhohlwe hey qhamuka izinto ukhohlwe izesheni uyangizwa ukuthi khona yes ukhohlwe izesheni ubheke kumyeni esiyakuyena an eternal goal, a permanent goal, not temporary goals. Nakulana ka akha ama goal nawo amafishane nawo ungaze uyofika kuona uma ithemba ungalisusi ukhohlwe okuqhamukile ungakunaki unake ithemba ngoba ithemba likuneze ifo sathi ubuke phesheya likhombisa phesheya ithemba kusazowela imhosha ithemba likutshengisa imhosha likubukisa phesheya uyabona inkinga kaCaleb noJoshua laba bawu2 nale genge u10 ababethunywa kohlola izwe ukuthi uCaleb noJoshua babekwazi ukubheka into abayithengisiwe ithemba labo lifocus kwaba kuthengisiwe laba abanye baliba lokubuka into ba ithemba uma ungenathemba ubuka izinto ubuka noma into eqhamukayo ingozi kamuntu ongenayo ihope ngoba ihope is a goal setter and ihope will always affect your focus uma ungenathemba awubi nento ofocus akuyona hayibo mhlawumbe lento lena ye goal ani understand ne hope ani understand uyabona kunomehluko omkhulu ngizokwenza into elula kunomehluko omkhulu phakathi kokudlala kwabantu beyidlalela emgwaqweni nokudlala kwabantu besenkundleni kunesikhathi esinqunyiweyo kuyenzeka abantu badlale ngoba ibhola belithanda for the love of the game labo bayakwazi ukuthi bakhethane babe u5 ngapha na 5 ngapha basibala sifit kwasibala futhi asifit professional kumele idlale 11 bakwazi ukukhethana 5 nangapha nangapha badlalele nje ukudlala badlalela ukudlala ibhola laba bawu5 kumele lithola kumele aliphaselwa ngakubo bajabulela ukuthi baligcine isikhathi singanani lingathintwa iopposition nabangale badlalele lokho nje uthola izibamba zilithinte omunye jike omunye sijike umdlulisa indoda libeke komunye kodwa kuzophelela nje ekulibambeni uma beniphucile nalabo abawenza same thing nabo ngamazwi there is no goal bese bakhona a professional game not oyidlala for the love of the game kodwa oyidlala on purpose kumele kube ne-accomplishment of the goal leyo akuvele nje kube nabantu abakhethene ukuthi olubambile ophaselwa ngakubo kuze kuphela ama-hour lokhu kuphaselwana kuphela ngayiwa ndawo leyo kune goal kumele lisentwe bazi laba balisenta ukuthi kubhekwe emapalini and uma ke kwafika emapalini kuthiwa lwasilangena emapalini kuthiwa it's a goal
Yeah. Leli gama lithi goal alisho ukungena kwebhola emapali lisho ukufezeka kwenhloso. Ish. Ifesi. Likhona ukuthi inhloso yokuqala nje kwakhona sidlale ibiyiyo le. Yeah. Ngoba sekwenzeke lokhu nje siyenzekile ini It's a goal. asiqale phansi liyosethwa kabusha ngoba inhloso ngokunyakaza kwethu sibhekele isifezekile. Yeah. Laba bajikana bengabeke emapali badlala ibhola elingena goal. Ish. Yakuza. Nansi into eyingozi eyenza uSolomon wathi ngiyaniyala ngiyanincenga amadodakazi aseSiyoni ngeindluzele nangeindluzelekazi ungalinyakazisa uthando. Isikhathi singafe ngoba kuyenzeka umuntu onyakazisa uthando before time angene othandweni without a goal. Yabo. Uye akana goal yilona athandana na akana goal kulalana abantu abangena njongo. Hey madoda. Hayi, Kulalana abantu abazohlupha abanye abo bebathanda ngempela kusa. inkosi yami. Uyobusuhlupha abanye abo bebekuthanda ngempela kusasa ubahlupha ngama memories alokho kwenziwa yilo wayengena goal. Uyayibona manje. Wayelokho esha umjike jo. Uyangizwa ingakho uzofuna amantombazana azokubongela uthi awakubongela ngoba lapha ungakabi namapala ungena goal wawubongelwa For the love of the game. ubongelwa njalo awukore na goal ububongelwa ukuthi uyishaya lento yakho kuzungeza Hey madoda. ngabuza isonto engangikhule ngisontela kulo ekhaya endlini egcekeni ukuthi insika izungezelwane ngaze ngasindiswa ngalishiya impendulo ngeni kwangu ukuthi insika izungezelwane should yabona ngangivele ngizosindiswa ngoba ngangiyinkinga ngalembuzo yami angicishe ngifana noAbraham ngoba ngibabuza umbuzo wodwa nje kufuna bekade ngoba kade basonta kufuna bayazi impendulo they should know it by now ngiyabona isazungeza insika sizungezelana no answer ngaze ngaphuma nginikazwa namanje ngayazi uthi insika sizungezelana insika sizungezelane kanje. Why is it? This was a simple question but I still have no answer namanje. Ngoba yonke into uma ungafuna ungena enkingeni ube abused qala ubheka ipurpose yayo. Yeah. Ukuba umuntu uthi mayetshelwa ukuthi uyathandwa athi for what purpose? For what? Unanhloso zini ngokungithanda kwakho? Ngabe yonke lento ivele ime ibe ku stand still kusaqala ukukhulunywa. Ngathi qala obekunqamuka. Kunjani? Una uhamba along way entertain into ongayazi ibhekephi. Hawu kubhekwe. Uzuyolala ulala ungazuli kulalwa nje kokugcina waphi nalolala. Kubhekwephi? Wiwaphi? Ngoba igoal kumele yaziwe indwebe isakhala. Yeah. Ithi susu umdlalo no Mpempe ngiyakubona usuyawuqala umdlalo. Igoal yalomdlalo Yini? yini? Sikora ngapha amapali. Why? Awuthi ngutshante ezokuxaka. Do you know ukuthi umuntu ocisha beqotho nokwazi ukuyiphatha kodwa enganendaba negoal angacisha adlule isigebengu esinegoal. Imhlolo ke le. Isigebengu esinegoal singake seshiyelwe umuntu sivele simtshele ngegoal sithi mina senganquma ngendlela nina abantu besilisa endlala ngathi ngayo. Sengivele nganquma nje ukuthi akho umuntu engeke ngiqala ukuthandana naye engaqalanga wayekhaya. Wawovela kubazali kwathi mase kuvunyelene bese yaqala udaba angiluqali udaba ungayanga ekhaya yaphasa ekhaya indaba sashada eqala sesingayiqala ke lento yethu nganquma kusho isigebengu. Kodwa imfihlo yaso siqale ngegoal. Yabona? Kwi conversation yaso siyiqale ngani ngegoal. Angagcina umuntu eseshada isigebengu akuyeke wena uqotho ngenxa ukuthi uvuma zonke ongenamgomo. Hayi qinisa. Qinisa. Ungagcina wena ulahlekelwe ubuntombi bakho kade uyivirgin ulalwe ugcina usufana nabazigebengu ungeyiso. Kushadwe oyisigebengu ngenxa ukuthi yena ubeke igoal first. Unego. Hayi. Hey ngibona basekhona. Hayi. Ningacabangi nina besilisa eniyembukela ibhola leWorld Cup ukuthi ama-club oJapan oEngland no Brazil no Germany no Argentina ayidlula iAfrica ngokudlala. iAfrica inebhola eliphambili kabi. Inkinga yabo bazijova ngebhola lotapetu notsamaya. Bangaba good in scoring goals. Leziyana ayitapeti ayitsamayi kodwa i-free kick yakho ifana nepenalty. Awulokothi wenza imistake yokwenza free kick ngoba iseduze kwe-center line i-free kick liphakathi unozinto wakini uyoliqosha ngemuva enetini ngoba umuntu wakhona kuthi seqedi ukujima nokutrainer aqale yakhe i-training yedwa yokupractice i-accuracy in scoring goals.
other words, the power of winning a World Cup does not lie in how you dribble, in how you go through. It lies in whether you are good at scoring the goal. Like a goal. Hey. Shout hallelujah. Hayi. Ile nto edinga ukuqedwa amabandla asindisiwe lesikhathi yokuthi amabandla a-influence ngematerialism athanda into eyiphathekayo ngale ndlela ukuthi azalahlekelwa i-main goal. Amadimoni azi kahle ukuthi umani ke naba makholwa angenawo umgomo wokomoya wokubuya kwakhe nokulindela yena ozawu masinyane ongayikulibala. Nizokholwa nifane nabadlali base-Afrika abadibula abaphele lapho kuthiwa i-ball possession bekuyeyeni. Kodwa egamini ama-results athi nehlulwe. Kodwa umdlalo benuphethe. Ubani wathi kungenela ukuyophatha umdlalo? Angenelwe ukuyophatha umdlalo, kungenela ukuyokora ini? Ama-goals. Musukuphatha. Uyabona lento le yokufuna into eziphathekayo umoya wokuphatha. Uyabona? Sesiyofocus ezintweni eziphathekayo nize influencer noshumayelayo. Akasakwazi ukushumayela, akasazizwa ukuthi ushumayelile uma engadlulanga lapha ekutheni your car is coming. Your house is coming. Your wife is coming. Your husband is coming. Your kiss is coming. Your promotion is coming. Uzwela kwayena engashumayeleli othi noma sehle iphansi ethi shumayelele khona kodwa ngikhohlwe lapha ya. Bengimele uma ngifika lapha bese ngisho ukuthi your house is coming. Your husband is coming. Althakho yakho ifaka ukwenqaka. Althakho yakho mase sekugcineni kumele isongo ngokwenqaka. Abenqaka amadoda, abenqaka abafazi. Awuyisukume masinyane ziyokwenqaka. Mhlawumbe ngikhuluma kabe nje nawe lo mfazi onaye wamnqaka nendoda onaye wayinqaka. Serious? Bengaqonde wena uma uyinqakela hlala nalento oyinqakile yakho. Ngizodeclare namhlanje ukuthi khona abantu abazoba nezimoto abazoyidriver bengafocusanga kuphela kwimigomo emincane yezimoto nemizi kodwa befuna umbuso kaNkulunkulu uqala nokulunga kwakhe. Kodwa imizi nezimoto kwenezela nabafazi namadoda kwenezelwe futhi abe amesabayo uNkulunkulu. Amadoda nabafazi be abamesabayo uNkulunkulu enganqakanga abafazi kodwa ebheke emgomweni. Shout hallelujah. Amen. Kumi lokho kokuthathu ukholwa nokwethemba nothando. Ngizolwa bazalwane. Amen. Ukholwa sithe is a goal seeker ne. Uyofunda ireference yakho ku Mark 9:23 lithi konke kungenzeka kanjani kokholwayo. Konke kungenzeka kanjani? Ithemba lona sithe is a goal setter. Ithemba wathi uAbrahama kungasekho themba wakholwa ngani? Ingani kuthiwa kwangasekho themba? Ingoba izalo somkakhe sase sifile. Waqhubeka wathemba. Uyazi ithemba lani manje lela senalo wethemba ngethemba lalokho okukhulunyiwe. Seliphelile ithemba lalokho akubonayo. Ngoba lokho uthi izalo somyeni usomkakhe sifile uyakubona. Nalento uthi akasayi endaweni yakhe nakho njani bazalwane uyakubona. Nalokho uthi akho umuntu owakwakhulelwa engasangena endaweni yakhe nalokho uyakunjani bazalwane uyakwazi. Kwathi kungekho lonke lelo themba wakholwa ngethemba lokuthi kushiwo. Wathi ukholekile owethembisayo. Ushilo nezwi lingephuthe
nezwi lingephutha umeshilo ngisho ngaba nolwandle olubomvu phambi kwakho kube nempi yamahashi kafara emva kwakho izwi lingephutha uzodabuka umeshilo ngisho ngaba namafu phezulu ungayiboni inkanyezi ezakhonjwa kwathiwa iyoba njalo izalo yakho kodwa lona izwi lingephutha uma eshilo ngisho ngathi uyangena eKenani ufika amadodana ama-Anaki engosigwili inxuma laba u4 ubude kuya phezulu Anaki ono-Anaki izwi lakhe lingephutha umeshilo ngisho ngathakatha omama bendoda abangakholwa efuna ukushada nawe bethi le ntombi ethi isindisiwe ezobhidiza lo muzi wala ekhaya ngingawagcina amasiko ngeke ingene kulowo muzi uzongena uzongena futhi uzuphume nendoda niyokwakho wena umuzi kusho yona ithi mama ngoba engathi unomsindo ngomakoti wami vele wena wahlala nobaba wangabangelwa umuntu umsindo nami sengiyohlala nowami ngingabangelwa uwe umsindo thuma umlilo ushilo nezwi lingephutha faith is a goal getter. Oh yes. Ukukholwa kwenza uyibambe ungakayiboni uyibambe ungakangeni kuyo uyibambe ungakayithinti ungayiphathile ngezandla funda ukuthi ukhulume according to ukuba nayo kwakho ungayithintile ukhulume according to ukuba nayo kwakho ungayibonile ukhulume according to ukuba nayo kwakho ungakangeni kuyo khulume leyo language ngisho ubonge leyo language nje mntandazo xwale leyo language uzucasule umzalo okuvakashela athi lento lokhu ngifike ngolwesihlanu lapha ngiyahamba manje umsombuluko kusasa lento lokhu ngizoyibonga ngicela ungitshengisa yona lapha egarage ngibone ku empty Nkosi yami kodwa wena ubhizi ubongana nephi lento oyibongayo uyazi ufuna umenze yalo mamzala wakho ngakholwa ngoba bazala bengashadile iningi labo lo mzala ingakho bezala ngoba omzala uyazi kumele wenze yani wena umtshela ukuthi wakwamitha bazala athi yebo ngake ngamitha ngazala what has that got to do with lento engiyibuzayo mina ngibuza ukuthi lento oyilokho uyibonge ngifika futhi kuyabona ukuthi kade waqala iphi ngoba ngiyibona ubhizi ubonga umuzi ubhizi ubonga imoto angiyiboni lapha egarage ku empty kodwa ubonga imoto iphi lento oyibongayo yeah kuhle ngoba wako wamitha acabanga ukuthi uyayigwema lento yakho kanti awuyigwema uqonde kuyona ngqo kuhle ngoba wako wamitha neno isine inyangana wayizala ake sihlehleke si rewind ecassette ungakayizali isengaphakathi eswini wayibona yini wena yeah athi phela how that's OPV leyo akekho umuntu ongabona ingane esayithwele eswini okay ngenkathi ungayiboni yayingekho yini uyoyikhona ngamema kanti into ukungayiboni kwakho akuyenzi ngabibikho ikhona noma ungayiboni Jesus ngizothi namhlanje ngizothi mina lento oyibambe ngokukholwa Nkosi ukuthi awuyibona kuyenzi ngabibikho Jesus ngoba ukukholwa kubamba njengesibeleto sibambile yes isibeleto siba nengane many months ungayiboni before kushaya isikhathi sokuthi uyibone in everything ukulandelwa iconception system ithi indawo iqala ibe khona yeah ingabonakali kodwa ikhona anduba izoba khona seyibonakala shumbila lo udlala uqala ube khona emhlabathini ungabonakali before uphumele ngaphandle ubonwe uqale waba khona yebo uma nje ungena patience wokuzama ukumba emva kwezinyanga walitshala uhlamvu uyotholisela waqhuma uthe uyamba kwase kukhona iqabungane bese lifuna ukuvela wena wajaha kakhulu wajaha ngoba into iqala ibe khona ingakabonakali before izoba khona seyibonakala uma ulalela abantu ababanga umsindo abathi iphi lento oyikhulekele lephi lento oyibonayo uzovumela abantu uabort into zakho ngoba iabortion iyenzeka uma ulalela abantu abalalelwa abantu uzoabort
enamadimoni ayithanda kabi abortion njengoba ekhuluma umsindo nje bangumsindisi wakho bazokuabortiza ngoba amadimoni ayepromote abortion nje amaphepha wonke emvuselelo nawe emkhankaso yezepolitiki ayasuswa after icampaign asuswa after irevival crusade kodwa awe-abortion namanje asekhona waza wasuswa ngayo kunjalo khona wamadimoni ayepromote abortion ney'namba zakhona ayicebukile cha kodwa elomkhankaso wokhetho lwey'fundazwe kade lasuswa futhi alisuswa nabanikazi beqembu lisuswa odlulelayo nje avela akhuthale kodwa akekho okhuthalela ngakumaphepha e-abortion awukodwa nkosi hey kumi lokho kokuthathu ukukholwa ukwethemba uthando ake siye ngalokho kuthiwa okukhulu kunalokho uthando ake siye uthandweni hey nkosi ingani kuthi uthando olukhulu uthando is a goal seeker ithemba is a goal setter ukholwa is a goal getter uthando is a goal seeker uthando lwenza sure ukuthi lukudriver uze uyofika emgomweni hey siyayivala lento manje yes uthando lwenza sure ukuthi awupheleli la uyaya la kumele ngabe uyakhona ithemba liyakhomba ukuthi uyapi uthando luthi uzofika ukholwa ukuthi sewunayo kwamanje lento yakuyo sewunjani kwamanje uyazwa lama forces ayingozi kanjani uma kwabana lento une combination eyingozi kabi kukhona into kuwe ethi senginawo kwamanje khona into ethi ngeke kuvinjwe lutho yeah a very powerful combination ingakho kuthiwa kumi lokho kokuthathu uyazi into uma ike ya powerful ibanjani ibantathu ayibi namandla into ngentathu ngaba ngimkholwa nalo uNkulunkulu wami kuba munye yeah into eyenza ngimkholwe ngoba kuno 3 phakathi oh yes yeah ayiwakwayi display le trinity yakhe wakwayi display le triune being yakhe kamnandi kubhabhadisa uJesu man uJesu weze emanzini as the word that became flesh wazobhabhadisa uJohane kuzani kuza izwi eliphenduke laba inyama ingcenye ethile kaNkulunkulu egama lawo ulizwi who became flesh wathi uma iguqa phambi kwaJohane ethi ngibhabhadise eJohane wangena emanzini wathi uma iphuma kweza ingcenye yesibili kaNkulunkulu kuthiwa umoya ongcwele yehlela phezulu kaNkulunkulu ongulizwi kwaba noNkulunkulu ababili uNkulunkulu oyedwa wasala yedwa ezulwini wathi esehla nje umoya ongcwele ezojoyina uNkulunkulu indodana who became flesh wabona lona ubaba ukuthi seseledwa wavela wakhuluma engehlile phezulu wathi loyo uyindodana ay my god hey shakatala basirani wakhuluma wathi angibajoyine ngezwi nami wathi loyo uyindodana yami yeah ethandekayo engithokozile ngayo uyabona ukuthi lento inamandla lento yaloNkulunkulu ngoba kuno 3 phakathi ayibi namandla into engino 3 3 is a symbol of power. 3 symbolizes power. No 3, no power. Ake nguthiphise uyinsizwa noma uyintombi ungamthatha umuntu ngisho bekuthi handsome kanjani uthi mayehamba bathi chiefs wena. Ungamthatha uma inama weaknesses aze abe u3. Shintombi mfana awuyithatha uma inama weaknesses aze abe u3 uthola amanga uhubhubhu kabhojana inkani ila nenkanuko futhi la khohlwa ileyo nto ngisho ungayithanda kanjani ngisho ungayibekezela kanjani ngisho ungakhotha ivesi elithi uthando sibekela izono zonke kodwa umama weaknesses ayu3 ipower leyo ipower phela leyo force enginibuza into elula niyawazi kodwa ninamandla njengoba kukhanya lo gesi kukhala lezi insimbi njena amandla aflowe kanjani aflowe ngeplug enama prongs kanjani amathathu ukuze kube ne power that will flow kuqale kwadingeka electrical 3 wena uzoshada umuntu onama weaknesses awu3 awubona ukuthi i-wickedness 3 there will be no peace in your family. There will be no peace in your relationship. Ngoba uthathe umuntu one wickedness yaze yaba u3 amandla lapho. Akathathwa umfana nomfazi onama weaknesses amathathu. Akekho umuntu ongena weakness emhlabeni. Abafana banama weaknesses abo awafani futhi ngisho bengaba abafana awafani. Namantombazana nama weaknesses awo kodwa umgade umuntu angakulayishela u3 wama weaknesses ngoba ayikho leyo nto yenu. Emadoda. Ngoba nawe useza nawe wakho kuphezulu kwalo 3. Uyayizwa manje. Disaster. Uma uza nawe wakho kusho ukuthi socket leyo yena uza neplug uzochuma.
yena kuvele kungena odongeni kuye ngoba imbobo ezu3 nazo uze nazo uvutha umlilo uvele kufutha umlilo lapha ama-fridge kasathane avela ayonele kahle ama-microwave kasathane ayifudumezela iy'nkinga uthothi iy'nkinga zala ekhaya ziyafudunyezwa nje kahle niney'nkinga ey'shisayo madoda uplakiwe kukhona ey'phekwayo nje ngoba nesitofu sakhona sifunctiona kahle ayiboli iy'nkinga zakhona ngoba nama-fridge akhona right kodwa ilento yobuhle bakhe nokuthi usebenza kahle uhola kahle unemali akabhema akaphuzi kade ukuthi mangaka ama-weaknesses akhe umuntu akangabi nama-weaknesses amathathu uqhubeka umshade angicompromise kulokho amaqiniso uma unganandaba nalokho uyobona usungenile njengoba ungenandaba manje uyoba nayo indaba awukutshelwa umuntu yiba nendaba uwena uyobe ususitshela uthi nje hayi nje angifune umuntu futhi osazoncenga angifune counseling angifune lutho nje angifune lutho nje I'm out wena hayi abanye abantu wena ngeke wamela ama weaknesses amathathu ngeke ayi akhulunywe bakithi bana engona bakhona la endlini be u3 unamandla yingakho uma uzoba ikholo elimile eli unshakable everybody say unshakable gwala u3 wokomoya ophethe strength sokomoya gwala ukukholwa haleluya ugwala uthando ugwala ithemba kuthi kufika izimo ziyakushaka kucaca ukuthi unothando oluthi siya phambili khona icuthi siya phambili siya phambili siyaqhubeka siyaqhubeka thina siyaphambili awuboni ngifake emzabalazweni wokomoya wena wazi nesini holu hlaka mandela cabanga ukuthi wafa sekuvuka omunye ke la kuhle ngoba noma vula uzalwa ngoJuly nami ngizalwa ngoJuly baningi oholi hlahla la July guys Jesus simeleni masimala singoJuly guys sizothi never never again shall you be oppressed hayi by the trouble hayi bo shout hallelujah shout hallelujah never again sifake emzabalazweni ngoba lento lena yothando yenza ukuthi uzabalaza uzofika emgomweni bangizodwa abantu abakhona amen kuthi ngisho amandla okuhamba unyathelo ngasekho ugaqe ngamadolo goal seeker bayizodwa abantu khona ngoba love is a goal seeker Nkosi yini sithi love is a goal seeker funde 2 Corinthians chapter 5 verse 14 it's because number 1 love drives you into my driver isuka kusemgomeni love will always drive you fund 2 Corinthians chapter 5 verse 14 ngokuba uthando lika Kristu luyasiqhubezela yes ngesingisi the love of Christ Jesus drives us uyabona ukuthi my driver uma umuntu udriver khona lapha akubhekise angibhekise khona uyangizwa kodwa uwena othoma ugibela wathi ngiya eBinoni ngiya eBoxburg njobe driver nje uya nawe lapho othe uyangiqhubezela ngisho ngabe ethe ushintsha umqondo yena ubambe olukhulumile izwi ukuthi ngiya eBox Jesus uthando luyakudrive that is why kunesisho kwesinye izisho zabantu eSouth Africa esithi la kukhona uthando nendlela ngisho indlela usekumnyama ungasayiboni uzoyibona uma uthando lukhona wena gcwala uthando ugcwala ukukholwa ukukholwa kuzothi usufikile kusho usanyathela ubheke khona ukukholwa kusebenza kwabakholwayo nabangakholwa ukukholwa kuhleze ukuthi into seyenzekile ngisho ingakenzeki ngisho kwabakholwayo nakwamakholwa uyabona abangakholwa umuke waxabana nomuntu oshasibhamu obeka ungabeki phansi ngenhlava endaweni bese beyezwa bangakholwa ucabanile naye uhambe kufuna bathi ufuna ubani uSipho ufuna umsiphozi hawu ngonakele usefileke lo awusamficanga unyakoza basho wena usenjani uyaphila ukukholwa ngisho ngabe kuthiwa isebuzalwaneni ngisho ngabe kuthiwa isebhedenini ubukholwa buhleze buyibala into njengesiyenzekile ingakenzeki okwakho musukudlulwa abahedeni bakwazi uku-apply language yokukholwa ezintweni ezimbi wena wehluleke uku-apply language yokukholwa ezintweni ezinhle ngoba ukukholwa ngisho ngabe kuthiwa ubuzalwane ngisho ngabe kuthiwa ubuhedeni ubukholwa buyibala into isiyenzekile
ingakabonwa yenzeka. Hawu lo, hawu sefile lo. Awakekho. Uma ushelwa insizwa okuthiwa noma kanjani iyazona intombi akuqashula lutho. Kuthiwa lo ntombazana iphethe kahle ikhulunyiswa insizwa sekuthini? Ukhohlwa. Ngeke kuphele lo nyaka ingamithanga. Hawu isimithi leyo. Umithisi wendawo lo inkunzi yohlobo iAfrikaner neBonsmara. Hey. Abasho ukuthi uzomithiswa bathi usumi. Already. Uyayizwa inkulumo yabahedeni. Abasho ukuthi uzokumithisa. Awukamnqomi kwakumnqoma njalo usazeshelela wena nje. Sebedlule ku level yokumvuma. Badlule levelini yakho naye yokulala naye. Badlule levelini yakho yesithathu yokuconceive. Bazokhuluma kweyesine. Usumithi wena. Qeda. Uphelile ngawo. Yini ningayikhuluma into njengesikhona kanti abahedeni elevelini yokukholwa kwabo kokubi bayayikhuluma into nje ukholwa ukuthi usufikile Yeah. udriver oluthando esakudriver ithemba lisakhomba hayi my god uyayizwa kodwa lento makuthiwa imi lento yontathu ithemba liyakhomba lithi siya lapha uthando luthi ngidriver ngikusa lapho ithemba lithe siyakhona ukholwa ukuthi sesifikile Go get. kunemango engakawelwa kodwa ukholwa ukuthi sikunjani sesifikile. Ayi. Uyayizwa le ndaba? Amen. Zimi lezi zinto zontathu ukuze wena ume udingani. Ukholwa, uthando, ithemba. Ungavumi ukulahlekelwa kodwa kwalezi zinto ngoba Hey Nkosi. uma uke wabamba lezi zinto zontathu you stand like a granite when smitten. Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. Igranite ngisho ungayiphihlisa ngesando iyama. Alibonke amaJesu. So uma uyikholo uma zikushaya. Uyazi zikushaya izinto ukuze kubaleke into ebikushaya. Ngaye ngabuka imovie kaBud Spencer mina. Ngaye ngabuka mina imovie kaBud Spencer. Bena lo muntu angazi umshana wakhe noma ukoukhazini wakhe ebar besukela abantu babashaya futhi babebashaya ngesitayela ngoba baqale ngathi bayaxabana bona nokhazini wakhe. Uma kube nomuntu ngale kakhazini uma enze ngathi uzoshaya ukhazini uzofika gwaqa ukhazini isibhakela siphume ngaphezulu uzoshaya laba kanti vele inhloso ukuthi kushaywe laba ngalo. Yeah. Baqedwa abantu ukhazini uma identify itafula sekumele sishaye kule tafula avelayo abalekayo mangapha. Ezelo ngathi uzomshaya agwaqa ashaya abantu baphela abantu. Kwathi kusuke kwaqhamuka oyedwa nje ucaza ukuthi sizodlala labantu bobabili kubenza ngathi bashaya thina. Waqonda ngokuBud Spencer wayibona inkinga enkulu kilo. Jesus. Waqonda kuBud Spencer uma efika kuyena wamshaya. Hey inkunzi le yangavika. Ngiyasazi ke sisisayo nina kanayibona. Wayishaya yama nje. Wathi seyikhiphe zonke wabona lo muntu this man is still standing. Ungathi kwathi enhlizweni yakhe I don't know what's next. Sengikhiphe zonke engizethembayo kodwa lo muntu is still standing. Okulandela lapho Ufa mina. ayikho imovie yangihlekisa njengaleya. Nalabantu abathanda ukuba nestress angikholwa ngaba nazo uma ibukeleyo. Hawu lutho. Uyazi washaya before abaleke waqala wambuka. Ungathi wathi uthi umuntu kahle. Washo ngejubane. Usho nje lo wakade emshaya umile nje. Uyazi isithi awushayi ngoba ushayile kuphela. Hayi. Ushaya ngokuthi sithi sishayile uqhubeka kuwe. Still standing. Hey Nkosi yami. Ngiyalazi ivesi ngoba sefese liqalela ukukhuluma ngezikhali. Hey. Izikhali ezokuthi nishaye. Kodwa mase livala yazivala ngokuthini? Lithi lapho senifeze konke nenze njani? Nime. Awumshaya omubi ngokushaya kuphela. Awumshaya omubi ngokuvika kuphela. Umshaya nangokuthi ukwazi ukuma. Hey Nkosi yami. Esephose yonke into. Hey. Uma ukwazi ukuma bakwazi ukushayana bodwa bebethunyiwe. Jesus. Athi size singamnqobi nje ingoba uwena obubhacaza. Athi omunye ubhacaza uma kwenze njani wena yini into ongayikhombo yenzile. Zithuthane zodwa bashayaniswa ukuthi wena bakushayile uqhubeke my God. Mama. Hey. Umi lokhu kokuthathu. Hallelujah. Ukholwa nothando nethemba. Thank you Jesus. Kepha okukhulu kunalokho uthando. Thando. Yingani uthando lukhulu. Number 1 2 Corinthians chapter 5 verse 14 love drives. Number 2 1 Corinthians chapter 13 verse 8 love strives. Okay. 1 Corinthians chapter 13 verse 8 lapho elithi khona iBhayibheli lesizulu uthando alupheli. Elesingisi lithi love never fails. Qonda ukuthi uthando aluhluleki. Uthando ngithi uma senifike odakeni look driver look bhekise kwi goal. Uyangizwa kodwa
nisenifika odakweni ubona ukuthi le moto ekudriver ibhajiwe kusho lona uthanda ukuthi ungakhathazeki kunelinye igiya ngapha eceleni Yeah. kubhajwe imoto ngoba ibisahamba ngaleli Right. kodwa awukwazi ukuphonsa ithawula yet ngoba besahambe ngaleli giya ke wabhajwa imoto awukalizami Leli. uyazi i4WD inegiya elicuphi ukuthi uma usubhajiwe dlula kulelo bhajo uhamba ngalo ukufaka elinye phezulu kwalelo nele 4x4 once wapressa i4 wheel drive isizodonsa hayi ngamabili ngoba amabili abhajiwe isizodonsa ngawo 4 ibhajwe phela ngoba ibisadonsa ngamabili isizodonsa ngawa ngaphambili nawe uzoza uma seyiphusha zonke uma seyiphusha zonke kuzosapha kudako beluyibhajisile libuyele emuva hayi luphuma kamnandi luphuma lugijima likhasha ngizothi mina izinto ebezisibhajisiwe izophuma ikhasha sibuyele emuva thina siyadlula akhonto ebisitakhisile nebisibhajisiwe ezoqhubeka isenze siphumile odakeni lobishi sisho njengoDavide amahubo 40 athi bengilindele uJehova wayesezikhothamisa kimi wezwa izwi lokukhala kwami wangikhipha emgodini wokubhujiswa nasodakeni lobishi wabeka inyawo zami edwaleni abaningi bakumbona besabe badumisa igama likaJehova ngizothi sikhahlela udaka singamakhabaluda sikhabuda uyasaphazwa okade lusibambile 2010 2011 2012 2013 2014 2015 2016 kuphathazeka udaka thina siyadlula siqonda phambili all our spiritual goals all our financial goals all our material goals all our social goals all our material goals and marital goals siyawarisha siyafika kuwo siyangena siyanyathela sesiphakathi eKhanani we are possessing the land anandaba namajayenti thina singamajayenti ngoba sikhona ukukholwa sikhona ithemba sikhona uthando kumina kubokuthathu ukholwa nothando nethemba okukhulu kunalokho uthando. God bless you. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Sime ngenyawo sithandaza. Sime ngenyawo sidumisa uNkulunkulu. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Zaphoboka izinto. Baphuma abantu odakeni. Losaphazeka udaka. Ubusaphasapha emkhathini ziyaphuma. Ubusaphasapha olwandle phansi ziyaphuma. Ubusaphasapha manje emndenini emsebenzini ziyaphuma. Ey'ntweni zonke kade zakubhajiswa ziyaphuma. Akubambeki wena manje kodwa kubaleka udaka obela ukubambile izinto ebezikubambile eziwudaka yizona ezisaphazekayo ziyabaleka zibalekiswa yini ingoba uthando selifakela igiya kodwa siye emuva backward never forward ever the love of Jesus Christ drives us. Thandaza ubonge abasibonga ukudabula abasibonga ukubhodloza abasibonga ukukhahlelela kodwa abasibonga ukusaphaza kwezinto ezimbili abasibonga ukurimuva kwama-anarchy namajayenti ngegama likaJesu siyabonga. Thank you Jesus. Yeah. Yes. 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 Jesus. Yes. Yes. Father God, we thank you for the mighty army of angels, for the angels of God Almighty, for the angels of light that are hovering and moving between the airs, between the passages, between the chairs. We thank you for a spirit that is moving upon each and every head. Baba sibonga izinto ezihlumayo, sibonga izinto ezikhumayo, sibonga amathemba besafa, sibonga ama-dreams abesafa. Amhlanje avuka. Ngegama likaJesu bonga ukuhluma nokukhuma kwezinto ebezavalelwa. Ngegama likaJesu. Baba sibonga ukugcwaliswa ngokukholwa, ukugcwaliswa ngethemba, ukugcwaliswa ngothando.
In Jesus' name. Thank you, Jesus. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu bonke. Konke yenzekayo la. Yes! Yes! Yes. Thank you, Jesus. Yeah. Khona izifo ezishayo kwamanje. Khona imdanga umthangala edilikayo manje. Hey, ukhona indonga eziwayo. Yes. Not by might, not by power. Ingoba yena ufikile. Ufikile. Thank you, Jesus. Asambe ngokukholwa bangcwele. Asambeni ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu wenze umsebenzi egameni likaJesu. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Onke ka 10